kepha wavuswa amaNazaretha ngosuku lwesithathu. Uma evuswa wababona laba bantu ababemshaya nababemkhafula ngamathe bethi akathunywanga uNkulunkulu, wabathethelela amaNazaretha, wababusisa ukuba waba nolaka. Wathi laba bantu bangibulala, ngaba sikho emhlabeni. Ngakho ngithi umnikazi wengane kuphi ukuthethelelana ebandleni lamaNazaretha? Njengoba kuvala umhlangano kaJulayi nje, abanye basebuhleni kade bephambi kaNkulunkulu bazobuyela emathempeleni abo, bangakwenza abakuthunyiwe nabakuzwile emhlanganweni kaJulayi. Abanye basekuphakameni phambi kaNkulunkulu bazobuyela emakhaya, bangakwenzi abakufundisiwe. Abanye basesibusisweni phambi kaNkulunkulu. amaNazaretha kuphi ukuthethelelana, kuphi ukubuyisana? Made ngisesibusisweni yini engenza ukuthi ngingangeni kwamanye amathempeli na? Gamalini leli esilizwayo hamba kuthiwa kunabantu ababizwa ngamaphekula. Uma ngabe umuntu kaNkulunkulu, uma ushumayela ivangeli, ungamsukela yini umuntu osonto eZCC uthi uyiphekula na? Ungamsukela yini umuntu osonto eAnglican Church uthi uyiphekula na? Ungamsukela yini umuntu osonto eZayoni uthi uyiphekula na? Cha, uyabaxhawula. Kodwa ukwazi ukusukela inkolo yobuNazaretha, usukela inkolo eholwa umfweni noma udadewenu noma inkolo yomuntu omnyama, uyiphi igaba uthi amaphekula? Leli gama ngilijwayele, ngalizwa ngesikhathi sobandlululo, ngalizwa futhi ngesikhathi se-apartheid. Engikhuluma okunye njengoba ngithi ibandla lamaNazaretha lihlangane nje, ngikusho ngoba ubabamkhulu wami uIsaiah Shembe lo namhlanje bonke labo Shembe abahlala ezihlalweni ekuthiwa bawubhombela, ngiye ngizwe mabekhuluma basebuhleni bekhuluma ngoNyazi lwezulu, bathi kuhleli ubhombela esihlalweni, kodwa ithuna lakhe uNyazi lwezulu akazangene kulona. amaNazaretha ithuna likababa awalazi ukuthi namhlanje kuphambeni lihlakuliwe noma lipendiwe noma linjani. Ubabulele ekuphakameni, ungcwatshwe ekuphakameni, iGetsemane lisekuphakameni, angazi noma kupendiwe yini. Uma ningamaNazaretha ningenalo ilungelo lokuyothandaza ethuneni lika-Isaiah Shembe, nithi nikholwa kulo, umuzwa njani njalo kwakhiwe okusha kuwo? Angithi nithi nangu ubhombela, ithuna lakhe lilayinani, aningeni kulo. Yena-ke njobelele enanda, manisebuhleni nini, manisesibusisweni nini, manisegoli nini, kuphakama. Nini kuye njengoba kuvala umhlangano nje, kuyiwa emathuneni, kuyobusiswa amathuna. Elakhe nilibusisa nini? Uma ningiphikisa ukuthi ibandla lihlangane, uma ningiphikisa ukuthi lokho engikushaya kukho ngoba ubhombela uye lo esihamba naye oUnyazi lwezulu, yena lobhombela uNyazi lwezulu bayesehambile emhlabeni, asenayela yini ithuna lakhe? Noma sinayele leli kababa kuphela, kamqali wendlela,
noma sinindaba nento esekuphakameni ngoba kunobaba umqalo wendlela ekuphakameni nobaba ilanga thina sesisebuhleni manje sinenyanga yezulu ebuhleni sinothulo lokozana ebuhleni labantu abasebenze kangaka asinendaba nabo we maNazaretha we Makhoba ubani umnikazi wengane phakathi kwalento eyenzakalayo ubani umnikazi womntwana inkosi yaseBhayibhelini eyayiqhawe inamandla inobuhlakani yayibizwa nguSolomoni lenkosi maNazaretha ukuhlakani kwayo kwavela ngelanga elilodwa le ndaba engiyikhulumayo inkosi yasekuphakameni yayivama ukuyikhuluma njalo indaba yengane le nkosi engikhuluma ngayo maNazaretha kwasuka amakhosikazi amabili kanti lamakhosikazi ayilele endaweni nje engayifanisa nesipholi noma nekam noma noJamengweni kodwa le ndawo indawo engayifanisa futhi nehholo ngokwana namhlanje la makhosikazi amabili ayebelethile abantwana babo abahle maNazaretha kwathi ebusuku lamakhosikazi ayiselala ebusuku alala mayelele kanti lo munye uzovuka ebusuku abone ukuthi ulale phezu kwengane yakhe seyifile ingane yakhe le ndaba iseBhayibhelini mayifile ingane yakhe lo nkosikazi wayise ebheka ukuthi ubani ombona abonza akekho ombonayo wabona lo muntu unkosikazi ongapha elele yakhe ingane iphila wayisenyonyoba lo nkosikazi ebusuku wathatha le ngane yakhe efile wayibeka kuleyo nkosikazi wale ngane ephilayo wathatha le ngane ephilayo wayibeka ngapha kuthe sethu ukwenza lokho kanjalo ubase kuphaphama lo nkosikazi waphaphama nalo uthi lo nkosikazi hawu wathatha ingane yami kwenze njani wathi cha ingane yami le ngane eyami kusho lo nkosikazi wengane efile naleyo ngane efile yathi hayi na ingane yakho wena ilefile lo nkosikazi wengane ephilayo yathi cha ngikubonile ingane yami lephethe ephilayo le ngane efile eyakho bayabanga laba bantu khuluma ngabantu ababangayo khuluma ngabantu ababangayo la lo munye uthi ingane yami nalo munye uthi ingane yami ephilayo engubuNazaretha engukuphakama enamaGetsemane usho njalo ukhokho wami usho njalo ubaba mkhulu wami lisho njalo ilanga lamalanga mangafunda isihlabelelo mhlawumbe ke ngikuvuselele kholwa ngoba kumele uvuseleleke uma ucabanga ukuthi kuyogcina ukuthi ibandla lihlukane kanje uma ufunda isihlabelelo sesikhumbuzo sithi ubaba wami ngimbekile emzini oyingcwele wasekuphakameni ubaba wami amathambo kaIsaya namhlanje uthi wena asho lutho namhlanje uthi kulungile ngoba ubona amaphekula
Awanyuliswa ngani lamaphekulu? Awaphendulwa ngani lamaphekulu? Akholelwana ngani? Ahlamlulelana ngani? Ngoba akekho umuntu ongakwazi lokho engikukhulumayo. Lapha ePhakameni kunendawo ngapha eGetsemane la kwakuthiwa khona uyolaliswa khona inyanga yezulu. Namanje nginganikhombisa leyo ndawo. Ugogo wangikhombisa yona ukuthi umkhulu omncane uyolala la. Kwasho uBhombela la kufika ubaba omkhulu kube yilanga bese kuba umkhulu omncane wathi bayolala ndawonye. Uma kuwukuthi ebuhleli noma esibusisweni noma eGoli sekukhona obunye ukuphakama okusha ayikho inkinga akumbiwe phela uyizayo ePhakameni akumbiwe phela ilanga ePhakameni ahlukaniselwana amathambo manje. Lo nkosikazi walwa amaNazaretha wathi ngithi ingane yami babanga ingane laba bantu. Kwase kuthiwa ngoba ngiyayibanga le ngane akekho ufuna uthatha ingane ephilayo efile kulungile leli icala silise enkosini leli icala silise kumahluleli. Umahluleli ke manje ozawusitshela Mkhokheli oyingcwele uyingcwele ngikho khokhele nami Mkhokheli khokheli uyingcwele ngikho ele nami emadlelweni halusha uyasinda umoya wami emadlelweni aluhlaza uyasinda umoya wami. Uphi umnikazi womntwana? Ngithi uphi umnikazi wobuNazaretha? Uphi ubaba wethu? Masingamaphekulu akasiqoqi ngani? Uma singababulali akasiqoqi ngani? Uma sifanele ukungena esihogweni ubaba ekhona akasilungisi ngani? Asicabele indlela. Ngoba ngicabanga ukuthi umzali njalo akekho umzali ongabiza ingane yakhe ngephekulu. Akekho umzali ongabiza ingane yakhe ngenhlamba. Umzali aqotho uyayiqoqa ingane zakhe. Umzali aqotho uyazilibeka ingane zakhe. Umzali aqotho uyazondla ingane zakhe. Uphi baba uNazaretha wemakhowa? Ubaba walihola leli bandla 40 years akaze aboniswe umuntu uMntakaGalile. Walihola yedwa alikho ithempeli elake laba nobuqoli ngesikhathi sikababa. Abafundisi babezwana, abashumayeli bezwana, abakhokheli bezwana, akaze aboniswe ubaba ngalesi sihlalo. Iyona inkosi eyalihola ibandla for 40 years ngaphandle kokungena enkantolo. Akekho owaya enkantolo wathi uyobangisa uJohane isiGalileshela noyedwa. Ngisho abafowabo babazi ukuthi inkosi ubaba wayeyinkosi ngisho ekhuluma wawungakufundiseki ngoba nalokhu ukugqoka igqoko okuthiwa ushembe ugqoka isigqoko nomjiva bayimithetho baba. Akubona ukuthi mawushembe manje ugqoka isigqoko nomjiva. Cha kunjalo.
ukuthi wonke umuntu wayefisa ukufana nobaba nokukhuluma babefisa ukufana lo muntu. Ubaba wayenempandla wakuthi bangabe esemkhayideni kuyashisa bayazi abanempandla. Ngiyakubona uShembe nje mina ungenampandla uhle usigqoke khali. Uthi manje ngoba mawuShembe ufaka isigqoko cha kukho lokho. Ekamayelisa ekanhliziyo khuluma umuntu ongizalayo uGalile. Wayethi mayihlele emkhayideni kuyashisa. Uzothumela intombazane endlini. Kana mama ongilandela isigqoko endlini. Ngoba eshiswa ilanga efihla la empandleni mayinempandla kuyazi la belishaya kanjani la. Hayi mawuShembe mayifaka isigqoko ekhanda nomchi cha. Ubona noShembe nje ongenampandla ufaka isigqoko ekhanda. Ngalo ngiyifakele ikepisi mina. Ngithekela amakepisi maNazaretha. Ngoba ngifuna ukufana nalabo abafaka odubs. Wayesifaka ubaba isigqoko ngoba eshiswa ilanga. Hayi ukuthi manje kuyashisa kuyabanda isigqoko ekhaya. Ngoba wonke umuntu owahlala lesihlalo wayefisa ukufana nobaba. Ake ngimtshele ngeke nikwazi ukufana naye. Wayeqotho wayengenabo ubuqoki ulimi likababa lwaliqondile. Njengale nkosi engikhuluma ngayo. Ulimi likababa lwaliqondile. Wayengeke ubaba athe yakhe ingane. Angazi noma ngiyikhohlwa indaba eyayikhulunywa inkosi yendodana yolahleko. Angazi noma maNazaretha ayikhohlwa yini. Baba ikhuluma njalo ngendaba yendodana yolahleko. Ukuthi uyise yathi noma seyibuyile ithi ngithethelele baba. Ngingamane ngibe inceku yakho. Ngingamane ngibe ngomunye wezisebenzi zakho. Ngoba mina angisafanele kuba umntwana wakho. Kusho indodana yolahleko. Mina ngisafanele kuba umntwana wakho. Isho kuyise. Ise wathi cha. Wena umntwana wami. Wena ngizawukuhlabisa imvu. Wamhaka, wambuyisela ekhaya. Sazi ubaba onjalo thi. Sazi ubaba uthethelelayo. Sazi ubaba wakhayo. Sazi ubaba wathathelela indodana yolahleko. Seyihambe nefa. Kulobu umNazaretha. Uphi lo baba? Habe sethathwa lamakhosikazi engikhuluma ngawo. Womabili ayisenkosini. Iyabuza inkosi kwenze njani? Laba bangumntwana nkosi. Lo uthi umntwana wakhe, nalo uthi umntwana wakhe. Ithi inkosi ayikulungile. Ngizoyilungisa le ndaba. Lethani inkemba yami. Laba inyama khona inkosi bathi le nkosi yayihlaniphile ngoba yaqaqulula icala elangeke iqaqulule umuntu. Uma uyinkosi yamakhosi awubeka abantu amabala. Mawuyinkosi yamakhosi uhlele isihlalo sikababa singoShembe nje singabantwana bakho siqoqe khombisa ubaba. Musi sibiza ngamaphekula sibe silungisa into yakwethu oyaziyo nawe ukuthi yonakele. Landani inkemba. Indaba yakwaShembe yaziwa ngisho nawumlungu ukuthi yonakele. Kodwa nje umuntu oyedwa odla kahle ocebile uyibona ingonakele ngoba ukhuzela ingcwele shayelwa amahuthi esingazi noma ezulwini akhona lamahuthi. Asingazi noma ezulwini le ngelo ikhuzelwa wona emhlabeni uyikhuzelwa yini. Siyingane kaShembe isikhala sithi ibandla lihlangana uthi wena lihlukane ngoba uyadla. Lesani inkemba kusho inkosi. Yayisilethwa inkemba. Thema ilethwa lenkemba maNazaretha. Yathi inkosi ayilindile ngoba niyayibanga lengane kungcono isikwe phakathi. Kungcono kuba khona ekuphakameni, kuba khona ebuseni. Wasephakameni akahola ngendlela yakhe.
owasebuhlena kahola nendlela yakhe sho njalo inkosi ayisikwe phakathi lengane uthi nomama omnikazi womntwana kunokuthi ingane ngamani isuke phakathi ngicela ithathe ngathi noma ngizwe uthi umnikazi wengane kunokuba ingane ungamani isuke phakathi akayithathe ngithi mina phakathi kwendaba yakwashembe uphi umnikazi wengane uphi kunokuthi kungahlukana ibandla akaliholi umduduzi kunokuthi kungahlukana ibandla akaliholi uvela ngiyayeka bapha abakhokheli bapha abafundisi abaqotho bona labaholi bakwashembe uphi ubuqotho kubo umnikazi wengane usho njalo ngoba wayefuna ukuyibona iphila ingane mayisifile ingane wayengeke sayibona lesi sikhwaga asiyithathi ingane kodwa izophila ngizoyibona umuntu okhanya uNazaretha othi abuhlangane umuntu othi lento ayibe yinye ngoba umphongolo wesivumelwano uyoba wodwa uwona kumele uphume lo mphongolo wesivumelwano baluphume manje angazi ukuthi uma uyinkosi yakwashembe uza nokuthi kuhlangana ibandla uthini ngomphongolo wesivumelwano ngithi-ke mina lo mphongolo wesivumelwano oyinkosi yakwashembe akezekini ngizomtshela ukuthi ukuphi ngimkhombise awukhiphe kuze kusinde abantu angiyokuba inkosi ngizomupha futhi umthetho wokuthi uphathwa kanjani ngoba ngiyawazi-ke la khona emva lokho ngiyomgudela kunokuthi angeke sikwazi ukungena ekuphakameni siyobona ubaba mkhulu amaNazaretha angeke angene ekuphakameni ayobona ubaba mkhulu umhlaba wonke isikhathi manje sokuthi ukwazi ukuyobona ithuna likamqali wendlela ngikholwa ukuthi amaNazaretha njengoba kuJulayi umhlangano uvaliwe emathempeleni onke noba nikhuluma ngobumbano ngiyaphinda 7 years amashumi ayisikhombisa cabanga ukuthi mancane leli bandla kumele lihlangane inkosi ibusise ukuphaka abangcwele ngiyabonga